Ake sibheke umlando nokuthi ke Isukaphi lempi phakathi kweRussia neUkraine. Umtwebuli wezithombe eSABC uHerbet Mememela uxoxisane noSolwazi uSphamandla Zondi obambe njengomqondisi wesikhungo iInstitute for Pan-African Thoughts and Conversation enyuvesi yase Goli. Lo mbango siubonayo phakathi kwezwe laseRussia nezwe laseUkraine abangomakhelwane kakhulu ababekade bengingxenye yobumbano lwamazwe ahlukene wakuthiwa iSoviet Union isikhathi eside futhi ababe kade bezalwe ndawonye ngokwempucuko kwabe nempucuko efanayo nolimo olufanayo nomasiko afanayo. Lento esiyenzekayo ukuthi iRussia ingene ezweni laseUkraine ibangwa kakhulu ukuthi amazwe asentshonalanga abefuna ukuthi afake inkinga ezweni laseRussia ngokuthi athathe wonke lamazwe aseduze kwaseRussia awafake ecaleni lawo awafake kulolu bumbano lwabo lwezempi okuthiwa iNATO bese beba umember labo ukuze iRussia isale iseceleni. Manje Russia ibhekile kwathatha wonke amazwe sekuselizwe lokugcina okuyiUkraine ekuyona semngceleni wayo iRussia yathi cha asisavumi ke manje ngoba lokhu sokusho ukuthi mase nidla emngceleni seningangena nje noma yinini uma nifuna ukungena asaphephile. Inkinga yaRussia bekuyile kanayo iRussia ilakho lokhu ukuthi ifuna ukwakha kabusha isithunzi sayo ifuna ukukhulisa lokho kwenza ukuthi nayo ifuna ukuthatha iqoqobele izwe eliseduze kwayo. Yiyo lento imbangela yalesi simo. So akuyona nje iRussia esephutheni namazwe asentshonalanga asephutheni manje kuhlule eminyakeni engaphezulu kwe-15 esondelela ekuRussia elokhu echukulukuza ngokusondela ethatha wonke amazwe aseduze kwayo. Lamazwe asentshonalanga afuna into ezimbili kwiRussia. Okokuqala iRussia iproducer igesi iphinde futhi ikhiqize uoyela. So izwe elinothile amazwe asentshonalanga neEurope ayifuna kakhulu leyo nto leyo. Kumanje amazwe anjengoJalimane amazwe anjengoAustria athola ugesi ayithola ezweni laseRussia manje kodwa abayakwazi ukuyiqoqobela iRussia so bayithenga ngokweRussia eyidayisa ngayo. Manje sebefuna ukuthi bayiqoqobale iRussia ukuze bathole yonke lo mnotho. Okwesibili ngenxa ukuthi iRussia izimele ayilandeli nje iba nombono wayo iyabaphikisa kwezindaba njengokungenelela kwabo eLibya nokungenelela kwabo eAfghanistan konke lokho iRussia bebaphikisa abayithandanga leyo nto so bafuna ukuthi bayicindezele kancane bayifundise isifundo bayinciphise ingabiko. Yiyo lento yenza ukuthi bafune ukuthatha wonke amazwe aseduze neRussia bawafake phansi kombuso wawo. Sebebathathile oLithuania, oLatvia, oEstonia, oGeorgia bonke babathathile. Sekuseleleli ke elivele lisemngceleni neRussia iRussia yathi cha ayivumi. Umthelelo ozoba khona kuSouth Africa yonke lento ukuthi uma ngabe kunezimpi ezinjengalezi sifaka amazwe amakhulu abakhobele kuphinde kufakwa nonsunyo lobe selifakwa ezweni laseRussia lokho kufadabalisa umnotho emazweni kamazwe. Okokuqala okusho ukuthi nathi sizothintaka. Okwesibili kuba ukuthi sesibonile vele manje ukuthi intengo kaoyela yehlile. Uma yehla uzothinta intengo kapetrol kuthina manje. Kuphinde kuthinteke nje intengo yokudla kuphinde kunyuka ukudla sezohlupheka sonke. So lento izosithinta ngqo. Okwesithathu okugcina kuukuthi lesi simo sizayihlupha iSouth Africa ngoba iSouth Africa izwana nayo isebenzisana nawo wonke amacala. Isebenzisana neRussia, isebenzisana neNATO, isebenzisana namazwe asentshonalanga namazwe nezwe laseRussia. Iphinde isebenzisana neUkraine, iphinde isebenzisana neRussia. Manje mase kuliwa kanje iza manje iphoqelele ukuthi efana manje ikhethe icala ukuthi imanobani. Kanti yona ifuna ukuthi ihwebelana nawo amacala. Ingakho ke South Africa njengamanje ithi ayaxoxiswane bakwethu.
iRussia nabantu base-Ukraine abantu ababodwa